Lethuba sibingeleleke wonke umuntu ozobukela le video. Igama lami ke uMavusana uSingo wakhoza. Ngibingeleleke ngaphansi kwe-Co Art. Nginodadewethu la. Sizochaza nje ukuthi kungani sila namhlanje. Seswamcela ukubingelela. Yebo bhuti njani? Siphilele njani? Ngiyaphila nami. Right. Besine competition. Kuhambe kanjani seswami ubone khamba kanjani? Ngicabanga ukuthi uyaqonda benicompete nibaningi lapha yana. Ufika kanjani usibe la namhlanje? Usebenze kanjani? Wenze njani ukuze sifike la namhlanje? Yo, angiqamba mangathi khona ngikwenzile. Indlela nje abantu abangiseke ngayo banele ukubona ukuthi kune competition. Ngacela ukuthi abangiphushe njengenjwayelo benza njalo ke. Yebo. Yeah, kuyintokozo kakhulu sesami ukuthi recognize namhlanje as Co Art njengoba sikhiphile icompetition. Kuyintokozo ukubona ukuthi kanti abantu bakhona ukuseseka emsebenzini esiwenzayo kakhulukazi nathi njengoba sizimisele ukweseka amaciko. Mhlambe kuwena kusho ukuthini namhlanje lokho esikulethe la ekhaya ukuthi sizovela silethe umkomelo wakho. Uzizwa kanjani namhlanje? Hayi ngijabule kakhulu. Ngibonge nje nabangivotelile ngoba kuba ngikho lapha ngaphandle kwabo. Ngifisa ukuthi baqhubeka benze njalo bevote. Ngiyathokozwa lokho. Mhlambe masingabuza ke ubudlelwano bakho no-Co Art nani nomsebenzi wenziwa u-Co Art mhlambe kungathini ukuphawula kwakho kufikela manje mhlambe from siqala ukusebenza kuze kufikela manje mhlambe kungathini ukuphawula kwakho osakubonile sikwenza njalo njalo. Cha engakusho ngo-Co Art into engiyibonayo ukuthi baqoqozela amaciko asazama njengathi ngifisa ngathi bangaqhubeka nje bakwenze lokho ke ngoba nathi kusinika amandla ukuthi sibe nethemba izinto esiyenzayo izoba impumelelo kusasa. Alright, siyabonga kakhulu sizwami ngicela ukuthi ke wamukele umkomelo wakho la. Angazi ke noma uzophakamisa nje envelope ubabonise ngicabanga ukuthi ungabamba la ngaphakathi. Yeah. Angazi ke kuzomela uconfirm ke after hours ukuthi ngempela kuyikho into ke besivumelene ngakho. Mara ke bafowethu ngicabanga ukuthi sibonga kakhulu kubo bonke abantu abakwazi ukuthi bavote. Uyena ke udadewethu lo unonokazi abangamazi othathe wakhala wemukana nomkomelo lo bese ubekile. Sasembuzi ngokuzayo kuzoba mhlambe umunye mara ke uyasebenza lo dade kakhulu. Sizwami ngicabanga ukuthi ke amagama okugcina nje ukuzidlulisela ukubonga kubalandeli bakho nanomhlambe ukusibona umsebenzi ozayo silondela nini njalo njalo. Ngiyabonga kakhulu kubantu abathanda inonokazi ngifisa ngathi ngaqhubeka kanje ibambisane umsebenzi engakusho ngicabanga ukuthi uzophuma uma sekusondela ugodi kanje ngoba kwamanje inhlelo zime kanjalo ngiyathemba nakhona sizoqhubeka ningeseke ngoba ningeseka ngiyabonga kunjalo siyabonga kakhulu bafethu siyabonga nje kakhulu isikhathi senu niphinde nizivakashele futhi kokuzayo ningasubscribe kwi-channel le siqhubeke sisebenzisane kunike siniphathele khona siyanithembisa sibonga kakhulu. Ana-ke phambi kwami njengamanje sinomama-ke kaZandile Gumede. Ngicabanga ukuthi abaningi bazi inonokazi. Mama mhlawumbe masingabuza nje mama mawuqala uzwa ukuthi uZandile uzokutshela ukuthi yena sekayacula wakwamukela kanjani lokho kwafikana emqondweni wakho? Khona kwabanzima leso sikhathi eqala kodwa ngase ngiba nakho ukuthi angimeke mhlawumbe italent lakhe. Khona kubhlungu kwabanzima kakhulu. Ngoba ngokuqakeka ngibuka ukuthi ngizomkhuphula ngane kodwa manje ngiyabona ukuthi uyahamba uyaphambili. Siyajabuluza lokho mama. So ngamanye amagama emsebenzini akawenzayo niyameseka ukho akwenzayo. Yebo. Cha mama siyajabula kakhulu nathi ukuhlangana nawe namhlanje yilokho nje besimlethele umkomelo wakhe uwinile unabalandeli bakhe abamvotelile so kuyinto enhle kakhulu nasijabula ukuthi sihlangane nawe futhi nje uhambo lolu saselude kakhulu naye ngoba nathi siyakholela kakhulu kwisiphiwo sakhe. Yebo siyabonga. Siyabonga kakhulu mama. Again sinodade wabo ke la kaZandile Gumede. Nazi nonokazi nini again. Sizwamcela ukubingelela igama ubani? Mpume Gumede. Mpume Gumede. Udadewenu ukutshela nini indaba zokuthi yena seka umculi and wena kuthini kuwe mawufika indaba njengalezo? Cha ngisho nje ngithi usuneminyaka emibili engitshela. Ngakujabulela ukuze ukuthi uyaqala ungena kule ndlela aqala kuyona futhi ngiyafisa ukumsupporta ngathi sonke isikhathi and okungijabulisa kakhulu manje ukuthi ngiyabona ukuthi unabalandeli bayamphakamela futhi bayakwazi ukumkhuthaza uma ecela isupport bayakwazi ukuthi